Siqhamuka kwi-MK Bhadese. Ningathuki nje libone sesingena kukhona abantu abaphumayo. Inhloso la ukulekelela nina abantu base South Africa njengabasebenzi. Njengoba wani kade ngi-check-a lapho nihola ngamalini nge-hour. Khona abahola u-10 rand, abahola u-8 rand, khona abahola u-9 rand nge-hour. Leyo nto ayivumelekile. Akumele ngabe nihola imali less. Akumele ngabe nihola imali less than 30 rand nge-hour. Umuntu kumele bengene ekuseni aphume ntambama. Akumele usebenze more than 9 hours. Mosebenza more than hours sekune-overtime yonke loo nto yabo. Isonto neholide kumele kumele niyidablishe leyo mali leyo. Thina sizama ukulelela ukuthi kumele nihole imali right, mase nihole imali right beqhubeke kuqasha abantu base South Africa. Kungabi abantu bangaphandle. La bantu abanayo imvume yokuba kuleli izwe, abanama passports, abanama work permits. Sizama ukulelela ninaka, hayi ngoba